Ibhalo uLungisane uMavundla isihloko sayo sithi nasi ngifunga uMakhedama. Sengimile manje lapha phansi kwesihlahla ulokhu eshila umqashi uMfokandlovu ethi ngisayozama. Ngenyuse kancane ibhluke lami lika Brandwood ngilibambe wena wabona insizwa zesicathamia ku Steve Bafana. Ngibalekela ukuba lingashwabani njengoba ngigoba ngishintsha ikhasethi ngifaka uBhek Music Thuli umfokamolo awusuka madoda kodwa ikhona insizwa kwamaphumulo. Engakadlali ngiqhampaza inkinobhe emphuthumisa kule ngoma yakhe ethi inhliziyo yami iyangeza. Siqala isiginci ngiyicoshe futhi iradio yami ngiyigaxa ehlombe lenge wena wabona isiginci okhalweni kimi ngiqhubeke nohambo lami. Ishafeze current yabona izintombi zamoyisela kancane wahlula kanjalo uphutha liyenzeka umhlamba ujikelo baxwela. Kuthiwa ngwela amaphisi ngwela amaqolo ngweloti manje ngikhuphuke njalo ngikudluthuke. Kuthiwa ngwela amaphisi ngwela amaqolo ngweloti manje ngikhukhushe njalo ngidlule kwamfumana ongibikelele ntana mambethu. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Engabe ngiyoyifica sezikhona yini lezi zintombi zasey'nsongweni zothukela njengoba nelanga lisahlabile nje. Awuphoze yaphuma yini. Ziphuma igcwale zibuko. Kwantombi yehluluni na ngiyodlula khona mase ngibuya. Ngoba kuseduze kusemome. Futhi ke angaze ngilibone izibuko ligcwala njengaleliya kodwa ke kufanele izuke seyihlangane nezasempisi ubuningi bazo bufaka amanzi emadolweni uzufise nokucasha. Ongibikelele ntana mambethu futhi kumuyijonga lenteke nje lapha ungabuya ungazange umtholo omqondile nakhona empisi enhlano othukela ngiyoye ngifike hambe ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Zisuke seyichwaza sihleka zinjalo nje uphethe ungazi noma sekuhlekwa wena yini kusinda thina osihlangu osibindisi uyabulala sibindi uyaphilisa. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami. Kwantombi yehluluni na ngiyodlula khona mase ngibuya ngoba kuseduze kusemoma awuphoze inhle intombi zasemabomfini wemadoda awu ziphuma nelanga ziphuma ishikile ishinga ubone nje ukuthi uhlobo lekani. Futhi ingane yazo sengiyisoleke ehlene elizalayo njengoba uye uzwe ngisho nasemagqikizeni nazo nje lapho uthi ucela ukuthi ake niphithuba ke nithi uxoxa naloso ukuqondene naye. Kodwa hayi namhlanje lamanqama inkosi Mpaya angimniki lutho nomafu ngimfunga ufezulu dadewethu kaBaba zenele lezi nyanga eziyishumi ngimlandela. Namhlanje ngibuyela kwesakithi emakhabeleni ngiphethe ngisho ngabe kuthiwa inkatha bezonkathela ngayo imbiza yakhe yamanzi kuyolala kugigiziwe kithi elangeni namhlanje nasi ngimunca intupha ngishinge ngize ngiphume endleleni ngifohloze emenweni. Mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami ayiphathe ndlovu. Mina ngifuna umuntu ozongenza inkosi. Awuzasho zavela izinkalo zasemamofini madoda nazi yangaphesheya nenkomazi emaqeleni phansi kwezihlahla ihlwabula ngamashoba ziphunga impukane lezi ezilandela ubisi olukhihliswa amandekana. Alifela nkonyana ephela leli. Kukhala isihlano nokuphela senalena nali ilanga leli nalese ngilithiba ngaleli thawu leli mhlophe ngileleke ekhanda kwakhe isithunzi. Ijebhizi current yabona izintombi emkhumula bhanje zamamatheka into engixaka uma ngikhuluma neyami zonke ziyavungazela mhlawumbe ezinje ngabe wawuzele kanjani mina wethu ngigcokama simenye samantombazane hamba mfana siyodlula kwaya nguye esibuza umnjonja hayi suka ngeke sadabula kunomafu lapho ngiyomshanga imbhanqa neqhikizi inkosi impela ziningi lezi zinyanga ezintathu singabonani kuba ngabe usecabangile manje ngehle egoli angibange ngisafuna ngisho abanethu abadala osona kuba bazongikakisa le ntombi ngizizwa ngiyizinsizwa iphelele namhlanje noma ngathiwani liyami iduku angena futhi amalanda amhlophe amagcikeni komolo zavuvuka inhliziyo zabangizondayo wehla wenyuka kuluvu uyozuba emncane umlenze. Awufuthi le ngoma madoda angimniki lutho umajoka semangidini emphisa okuyena obeze ngamandla kobe sibanga nabo le ntombi futhi ngisho ngamfica khona ezibukweni namhlanje ngifuna bona isibanga nasi ngifuna bona intombi isuka kuye ebhekile iza kimi ngingakayibizi nokuyibiza ubani yena ngiphethe ngongididi unyawo zendlovu anyathela udonga ladilika gqinsila nomqhenqe phungulu yesindwa safa amacala. Ngishinge ngishube udonkana wami wesikhwile ngisicane kahle ngigudla lapha phakathi kwemizi kuye ngiqaphela abanomzana abahlele igqikini phansi kwezihlahla ezimile ngokwehlukahlukana lapha emagcekeni emizi obonayo nje ukuthi kuyasuthwa kuyona. Eceleni kwabo amakhosikazi abo afinyela emacansini amanye eguqile balungiselela umcaba wamasi nakho phela sekuyisikhathi sendwamba ngishelele. Nakho yakwa ngubani okhalweni la engiqomise khona. Mavundla Media.